Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuthi aphinde asiphe lolu suku lwanamhlanje. Muhle uNkulunkulu wethu, uyasithanda. Bangcwele, angisho nje ukuthi hayi umkhuhlane ungibambile. Uma uqhubeka kanje azodileka kakhulu ama-messages enu, ngoba mangisuka la ngifuna ukolala, kanti khona engawaphendulile angenile, bese kuzoba khona angakangeni kusukela ekuseni kuze kube manje. Angizothi uma ngidedela inkonzo bese yangena uxolo. So nizongibekezelela nje-ke bangcwele. Uma une-voice note noma i-message ejahekile, yazi ukuthi hayi ngeke usheshe uyithole, ngiphelelwa amandla ngendlela emangalisayo. Nokho-ke nisikhulekele, siyacela. Umama ngimshiyelele, bengibizwe konkosi, mangibuya manje ngimfica usalele. So kusho ukuthi usibambile umkhuhlane, sithelelene-ke. Manje ngathi umbambe kakhulu yena, akakaze avuke. Mina sengike ngathi ukuhamba ngaya konkosi, lapho bengiphoqwa isimo. Njengamanje ngikhathele, phelwa amandla, ngenza le nkonzo ukuze ngikwazi ukunibikela ukuthi bangcwele, hayi isimo asihambi kahle, siyayicela imikhuleko. Kunemvuselelo siyakuyona nge-weekend. Ngicabanga ukuthi uSathane ulwisana nayo, uyalwa uSathane nale mvuselelo siyakuyona nge-weekend. Akayifuni, yikho esishaya kanje. Kodwa-ke ngoJesu sizonqoba. Hhayi, uJesu akaze ahluleke, sizonqoba nje bazalwane. Nangemkhuleko yenu siyanithanda kakhulu, siyazi ukuthi uNkulunkulu uzoyizwa, sizonqoba. Angidluleke lapho. Angidlule ukuthi sikhuleke. Ngisho ukuguqa kuwumsebenzi, kodwa kufanele ngiguqe ngoba ngiguqela inkosi yamakhosi, angiguqela umuntu. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, sisondela kuwe nangalesi sikhathi, sibonga uthando senzele lona, sibonga usuku osipha lona. uNkulunkulu wethu, nginikela ukuphila kwami nokamama ezandleni zakho. Nkosi, ngiyazi ukuthi uvumile ukuthi lo mkhuhlane ungene. Ngiyazi futhi ukuthi uma uthando ngawuqeda kwamanje. Nkosi, ngiyacela ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo kuba usiphilise manje. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wethu ngoba nezinto zimile, namalungiselelo kufanele sibhekane nawo, amalungiselelo omhla ka-10 amile, namalungiselelo emvuselelo kufanele ibe khona beginning of June before umhla ka-10 amile. uNkulunkulu wethu, ngiyacela, ngiza kuwe nangaso lesi sikhathi, uNkulunkulu ophilayo. Nkosi, icebo lakho lingevinjwa uSathane. Siyacela kube kanye nathi. Khona abasemkhosini ekhaya lezwi, iba nabo uNkulunkulu wami, baqinise. Bakhona abagulayo khona ekhaya lezwi, iba nabo Nkosi, ubaphilise, ngithumela izwi lakhe linamandla. Nkosi, izimo ziningi, kodwa ngicela wenzele igama lakho udumo, ngokuthi Nkosi uzidumise ngokubaphilisa. Siyakubonga-ke kakhulu uNkulunkulu onomusa, udumo lonke lungolwakho, lokufanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Singayaphi masisuka kuwena, ngoba onke amazwi okuphila akuwe. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Amen. Jesu Kristu inkosi-ke bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngoba improve WhatsApp waba nepause. Ngoba hey, ngabe uyangibona ukuthi ngisukuma kanjani, noma ngabe uyezwa ngigqirha ngisukuma ekuguqeni, kodwa ukwazi ukuzwa ngoba ngivele ngaphoza, ngawuncenga umzimba, ngasukuma ngatotoba, sengihlezi-ke manje sengibhekene nezwi. Kodwa uNkulunkulu-ke uzosisiza kakhulu. Ikhanda nje libuhlungu, amafinyila ayazigijimela nje, ayajuza. Kodwa kuNkulunkulu ngiyamthemba, kuhleke ngoba ngeke nizizwe ezinye izinto, ngizoje ngishaya uphoze mase kufanele ngilungise ikhala lami, bese ngiyaqhubeka nokukhuluma. Ngiyacela-ke siye ezwini lenkosi. Uxolo kwabaseThesalonika
bokuqala chapter 5 sifunda verse 16 kuya ku22 othi thokozani njalo khulekani ningaphezi kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani ningamcimi umoya ningakudeleli ukuprofetha vivinyani konke nibambisise okuhle dedani kukho konke okubonakala kukubi sifunde baseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku22 sisaqhubeka nakho ukukhuluma ngeengilosi ngoba sisuka kwitilongo levangeli unumber 118 verse 4 uthi impi isashisa qina uthi ngo ungesabi nangu Jesu nawe nazi izingelosi zokuphatha ke zikuyise kahle ekhaya lakho le sikhuluma ke ngezwi elithi ungakhohlwa Amohu 103 verse 2 mbonga uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa bazalwane imisebenzi yomusa kaNkulunkulu asenzele yona iyona esipha amandla okuqhubekela phambili namanje wanginalo mkhuhlane angisabi ungiphilise kwiCovid sinomama ngo2020 bahamba abanye sasala ngiyazi icebo lakhe alikakafezeki so asikaze uhamba manje kodwa ilingo nje usathane yazamazamisa ufuna singayi kule mvuselelo weekend hayi kushaya phansi kwashunqa lapho ila siyakhona kodwa nje ushuthi impi inzima amadimoni mayiqala manje elwa hayi kodwa ke uNkulunkulu wethu siyamethemba ngifisa ke ukuthi sibone indaba yeingilosi njengoba sikhuluma ngazo ukuthi masilwa izimpi indaba yeingilosi suke zikhona iculo 118 verse 4 uthi impi isashisa qina uthi ngo ungesabi nangu Jesu nawe bo nazi izingelosi zokuphatha kahle ngifisa sibukeke uElisha nenceku yakhe uElisha nesikhonzi sakhe ngelinye ilanga mabevuka ekseni kuphuma ke isikhonzi kuqala amakhosi esibili chapter 6 soqala ukufunda ku verse 15 sikhuluma ngeengilosi uthi verse 15 isikhonzi somuntu kaNkulunkulu sesivukile ekseni saphuma bheka impi enamahashi nezinqola yayiwukakile umuzi yayisithi inceku kuye maye Nkosi sesiyokwenza njani na maye Nkosi sesiyokwenza njani na uElisha uyihlalele ngaphakathi endlini noma mhlambe wayesalele ngoba kusekuseni yavuka ke isikhonzi sakhe siyaphuma ngaphandle sibona amahashi nezinqola akakumuzi kangachaza ngathi eBhayibheli makhulunywa ngomuzi kusho i-village so ke babekakeke idolobha elincane labo belikakile yakhala le ndoda athi maye Nkosi uNkosi omncane lo kusho ukuthi wayikhuluma noEliya umbiza ngenkosi akasho inkosi uNkulunkulu uthi maye Nkosi sisiyokwenza njani verse 16 wathi uElisha ungesabi ngokuba abanathi baningi kunabanabo abanathi baningi ukunabanabo bazalwane balingeka bayahlupheka bayasaba ukusaba izwi lenkosi lithi kunesijeziso 1 John chapter 4 verse 18 ukwesaba kunesijeziso owesabayo lithi akaphelele othandweni so ngakho bokubalekela ngaso sonke isikhathi ukwesaba uma wesaba kusuka ukukholwa sekungasekho iopposite yokukholwa ukwesaba opposite yefaith ifear so mawuze usuwesaba mawulala wedwa endlini wesabe khona ungahambi kahle ithi iBhayibheli awuphelele akufanele wesabe kahle kahle angithi phela wena sike sakhuluma ngokuthi sibubulela ukwelakanyiswa athi umpostoli Paul singajabula ukuthi sihambe la emhlabeni siye ekhaya ezulwini kodwa ngenxa yenu kulungile sizohlala ngamanye amagama uma uhamba endaweni ethize ebusuku kufanele ungesabi ngoba uyazi ukuthi makuvuka umuntu ekubulala ukusa ekhaya la ujahe ukuya khona
athi uDavide kuHubo 23, noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa angikwesaba okubi. Mntakababa musukwesaba, noma uhamba ehlathini, noma uhambaphi, noma uhamba edolobheni ngama-odd hours, ikhathi ezingezinhle, kodwa imisibindi ngoba nawe mkhulu kunosezweni. Usho njalo ku-Elisha, uthi ungesabi ngokuba banathi baningi kunabanabo. Verse 17, Elisha wakhuleka wathi, Jehova ake uvule amehlo ayo ukuba ibone. Vula amehlo ayo ukuba ibone. Ngiyakholelwa ngazi kodwa ukuthi wayengayiboni u-Elisha impi, kodwa ngoba wayikholwa engesabi, wayazi ukuthi baningi abanabo kunalaba ababonwayo. Angikholwa ukuthi wayibona, kodwa uthi Jehova ake uvula amehlo ayo ukuba ibone. Lithikiza uJehova wavula amehlo aleyo nceku, yabona bheka intaba yayigcwele amahhashi nezinqola zomlilo nxa zonke zakhe u-Elisha. Yezwa-ke manje, amahhashi ayegcwele intaba nezinqola zomlilo nxa zonke zakhe u-Elisha. So laba bakake umuzi izitha kodwa u-Elisha ukakwe impi yasezulwini, ukakwe izingelosi. Silapho la sikhona. Lithi icilongo levangeli, impi isashisa, qina uthi ngo, ungesabi, nangu uJesu nawe. UJesu njengoba enawe akahambi yedwa, uhamba nempi yasezulwini. Uthi nazi ingelosi zokuphatha-ke zokuyisa kahle ekhaya lakho. Asingesabi bazalwane, fear not, ungesabi. Ungesabi, bathi leli izwi lisho kaningi eBhayibhelini. Ungesabi mntakababa, uJesu nathi usithembisile kuMathewu 28, wathi ngizoba nani kuze kube sekupheleni kwezwe. So sibamba ukusho kwakhe, bamba ukusho kwakhe, bamba izwi lakhe, ngoba izwi lakhe uliphakamise kakhulu kunegama lakhe. Usho njalo iHubo 138, izwi lakhe uliphakamise kakhulu kunegama lakhe, ngoba ngesikhathi ephakamisa izwi uvela enguNkulunkulu olimela izwi lakhe bese igama liyaphakama, ngoba ngeke kusize aphakamise igama kanti izwi lisele. Yingakho ethi sobabona ngey'thelo. Kufuneka sibuke ukuthi umuntu into ayishumayelayo uyayiphila yini, into ayikhulumayo uyayiphila yini. Abanye bethu la ekhaya lezwi banenhlanhla yokuma phambi kwabantu, bathi uyayiphila lento oyikhulumayo. Abanye bethu la ekhaya lezwi banenhlanhla yokufakaza emabandleni abo. Mina ngifuna ukukutshela njengoba usulazi iqiniso, uzoba necala uma ufika ezulwini ngokugodla iqiniso ebandleni lakho. Likhulume iqiniso ngoba uMoya oNgcwele libeke enhlizweni. Angilazi ukuthi uMoya oNgcwele ufuna uthini, kodwa lokho afuna ukusho ungesabi kusho. Uxoshwe uma uxoshwa, kodwa khuluma iqiniso, ngoba uzojeza. Okwaziyo ukwenza okuhle engakwenzi kuyisono kuye. Lisho njalo izwi leNkosi lapha kuJakobe. So-ke khuluma kuyisikhathi noma ngesikhathi, shumayela izwi, ngoba siyeza isikhathi lapho abantu bezofulathela, njengoba befulathela nje ekhaya lezwi, beye kubafundisi njengokubajwa kwendlebe zabo. Ngiyabadabukela, bagcwalisa izwi. Njengoba bephuma nje bagcwalisa izwi. Wena-ke yenze njani? Qina, impi isashisa. Qina, qina, ungesabi. Uthi ku-Elisha, Nkulunkulu wethu, ake uvule amehlo ayo lenceku ukuba ibone. Sihlushwa ukungaboni ngaso sonke isikhathi. Kubiza ukuthi-ke sivule amehlo, simcele uNkulunkulu, Nkosi, ngiyacela ungivule amehlo ngibone izinto ezinkulu. Asho njalo kuJeremiya 33 verse 3. Athi ngibize, ngiyakuphendula, ngikutshele izinto ezinkulu nezifihlakeleyo ongazaziyo. Mbize uzokuphendula. Inceku ka-Elisha yabizelwa u-Elisha. Wathi u-Elisha, Jehova ake uvule amehlo ayo. Yabona iy'ngelosi zithe wathalala entabeni zikaku-Elisha. Yamidola inceku ka-Elisha. Bazalwane, kuyasibiza ukuthi
ngempela sizibala ibusiso zethu uNkulunkulu asenzele zona ukuze sime idolo. Kuyabiza ukuthi simbonge uNkulunkulu ngezinto asenzele zona ukuze sime idolo. Mbize, uthi mbize. Ngiyakhumbula enye intsha yaphesheya yakhuleka ngalelizwi kanti sizoba nesambulo. Bekhuleka bethi siyakubiza Nkosi siphendule usivezele izinto ezinkulu. Waqhamuka uJesu Inkosi yethu waseNazaretha wabakhipha emzimbeni, wababonisa isihogo, wababonisa izulu. Ngenxa yalelizwi ngibize, ngiyakuphendula ngikutshela izinto ezinkulu nezifihlakeleyo. Nceke ka-Elisha yama idolo. Nceke ka-Elisha yama isibindi ngento eyenzeka. Emva kuba ikhalile yathi, maye Nkosi, sesokwenze njani? Ibona inqwaba yamahashe. Ithi, maye Nkosi, siyokwenze njani na? Wathi u-Elisha, ungesabi ngokuba banathi baningi kunabanabo. Iyodwa nje into okufanele uyenze, cela uNkulunkulu akuvule amehlo khona uzobona ukuthi abanathi baningi kunabanabo. Ngoba silinqobile izwe, baningi abanathi. Zosithwala ingelosi zisisekhaya. Uthi-ke uJehova wavula amehlo ayo nceko, yabona bheka intaba eyayigcwele amahhashi nezinqola zomlilo nxa zonke zakhe u-Elisha. Zomlilo webazalwane, ngithi mina zomlilo. Hayi, asimbonge uNkulunkulu, sesihambile isikhathi, masikhulekeni siguqe. Baba, egameni likaJesu siyabonga Nkosi ngenkonzo, siyabonga ngakho konke. Busisa yilo naloyo lalele, Moya Ongcwele yenza umsebenzi ngegama lenkosi uJesu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibando ovalelisayo, uthi ube nentambama enhle. Nisikhumbule emkhulekweni bangcwele. uJesu Kristu inkosi.